Amsha uhlezi uzibuza ukuthi amanye abantu benza ngani. Bawina amaloto, bawina eCasino, imali yazizela, bathandwa abantu, bathola imisebenzi kalula, impilo ilula, imali izwabona. Kungesikhwama semali. Nawe ungayiphila leyo mpilo. Thwala ngesikhwama semali. Njengamanje khohlwa okunye. Ngishayele ku 063 689 8922 noma ku 082 459 1816. Khumbula, lesikhwama sihlala emotweni, ekhaya noma ehhovisi. Asithi into abantwana. Siyabingelela ubingelela Babu Dokotela, Babu Sizo, Babu Jabulile umfana umhlangathi ekhehla umuzukulu kaMancengisi siyathombeka. Ngayo yonke into sibonga nerespect enisinikana noma ngabe sihlangana kuphi siyabonga kakhulu. Dokotela siyabonga kakhulu sibungelela umbukeli uBabu Dokotela TV siyabonga kakhulu Dokotela kuba nawe namhlanje Dokotela. Dokotela ngiyathanda kakhulu Ibhodlela. Into elula, into encane, into engahamba nayo, into engabonwa umuntu, into engafaka wallet ngihambe Dokotela ukuthi yenzeke izinto. Uma uthi Dokotela umuntu akathole lo muthi obuzwe nje ukuthi umavumbuka bese sikwazi ukuthi sikuvusele isigubhu sakho. Muthi Dokotela lo ukanjani nesigubhu sami kusebenza kanjani Dokotela? Umavumbuka wona uvumbula izinto eziningi ngoba even sifuna ukuthi sikuvusela amacala, sikuvusela izitha kusetshenziswa wona umavumbuka. Umuntu mefuna ukuvusela induna kusetshenziswa wona umavumbuka. Lo muntu kuyana ukuthi wena ufuna ukusebenziselana. Umuntu onesigubhu ofuna simvusele sisebenzisa umavumbuka. Sikwazi kodwa phela simnike uhlaniswe nemithi kodwa umuntu obaleka kakhulu lapha kusokumavumbuka. Sikuvusela isigubhu sakho uphatha imali engango 10,000 rand siyabonga. Dokotela siyabonga kakhulu Dokotela. Nawo Dokotela ukundaba ukuthi ke woza la ku Dokotela akwazi ukuthi ke akucabe ngodukanezwe 1 bese ukuthi ke all your foes will go mad. Kuthi Dokotela la kuma umuntu uthi umcabe ngodukanezwe. Siyacaba lapha mkhulu siyibeka lento la siyibeke la ngemuva. Kodwa ivideo ade ngibuya ngapha enkangwanazo ngibuye ngocabile. Ngize ngasho uvuze ngathi Babu Dokotela ucabile. Bengiyibekele inkayiza ngisayibeka la ngemuva. Ngoba isukenza ukuthi abantu abakufunayo they get confused and then baphazamiseke nesemqondweni uma iloke kulandela obaxabane bodwa. Kusukuduka nezweke loyo. Siyabonga. Dokotela siyabonga kakhulu. Nawo Dokotela sikhuluma indaba ukuthi ke isigubhu sihle. Kamnandi Dokotela. But khona isigubhu esikhothwayo Dokotela. Isigubhu esikhothwayo umaleningi. Yesijane Dokotela esikhothwayo. Umaleningi ngenza ukuthi ungadideki. Uma ufike kuBabu Dokotela uzosetshenziswa ngumaleningi. Awenze wona umubani. Abantu asebe nemali ngokuserious. Angeke ngisho imali yakhona. But isigubhu siyalenga sona sihlaliswa phansi. Sona kufuna silenge emoyeni ngoba isigubhu esiactive ehleze sisebenza. Angikwazi ukukhothisa mina ngasikhothanga. Ufuna ngiqale ngisikhothe mina. Ibhodlela is edible. Into efakwe lana yiki software. Into ongakazi ukuthi uyidle nami ngidle. Isikhothe mina mase sikhotha wena bese kuyakhuluma inhliziyo ukuthi kusona ukuthi maleningi ngifunani. Uzobe usunikwa ke nenkunzi ke ozohamba nayo ufike uyicabe emzimbeni uma usuyibeka lesandleni. Uyitshela ukuthi maleningi la ekhaya ufuna into ukuthi nokuthi uyiphephethe. Umaleningi ke loyo. Kodwa isigubhu esingahle hayi ukuthi uhamba nesigubhu awunikwa sona. Isigubhuekusetshenzwa ngaso isigubhu semali. Siyabonga. Dokotela siyabonga kuDokotela. Dokotela hlasimbe angazi Dokotela lento senza njani. Nangemali kuyagqunywa nangayo. Kakhulukazi mawufuna futhi Dokotela ukuthi uattract imali noma udonse imali Dokotela usuhlanganise indla amathi uqhuma ngemali. Izitha umshaba izitha kakhulu ufuna uqhuma ufaka izikhali phakathi. Uma ufuna imali ufuna uqhuma ufaka imali phakathi. Lapho suke sivusa umuntu ozosebenza ngalento isuke ine software. Kusuke kuyisoko la kaZulu lelo. Usuke ukhiphile u20,000. Uma usunike le mali oqhuma ngawe uyayibeka uphinde uma usuthenga ngayo iwumthwebula but ungamuphi umuntu oyihlobo sakho o ungathengi ngako makhelwane uzoqhatha nomakhelwane. Funa njalo uma uthenga le zinto lezenkulu wazi ukuthi kuno 200 rand lana oyisoftware uthi babhaqele nayo ke uyazi ukuthi uziyakhala. Babu Dokotela bawesiso siyabonga. Dokotela siyabonga kakhulu Dokotela. Nangu umuntu Dokotela ushadile la ekhaya kumnandi waqaqila ngalimhlophe nje liphezulu ilanga Dokotela. But manje la emzini akusekho right. Akusebunandi. If kungemnandi emzini ungahlalisekile kahle ngabe osqueeze ngabe umamezala Dokotela yinto lo muntu angayenza njengoba uthi nje umuntu angeze kuwela Dokotela uzokwazi ukuthi umsize ngani Dokotela umuntu njalo. Hayi lo muntu angiphathe 3,000. Ngimakhele ngimhlase kahle ekhaya ngoba sinobufakazi ongeke uphikise umuntu bahleli kabi laba bantu and akukhulunywa kahle ngabo futhi and uthola ukuthi umuntu even indoda iyazalisa umethu uyamtshela umamezala athi hawu nobaba wakho nje wenza nje la lo mfana ufunza uyise
lo mfana usivuyisa kodwa awukwazi ukusho ukuthi mana ngobani bani ethi ufuna ukwenza chemical engineering mase hayi le kahlaniphile noba wakwenza chemical engineering cha umenza into engasile ukuthi ubaba wakho ufuza ubaba wakhe but umenza into esile ethi hawu manje yade ngikhona nosibani bani nobaba kabani manje ngithatha sicele kwena ufuna ukuthi ekhaya lapha nje kwa udo ngalivusa akasho ukuthi nobaba wakhe nami kuthiwa ishuthi ingane yami ishuthi iphambanelwe ikhanda ngoba manje ulungisa kubo yabona nje wathi umuntu uthi uhlele kabi emzini hayi thinta ubaba udokotela uze kuyena uphatha ucash ungasho ukuthi uzoswipe uphatha ucash ngikwenzele lento lena ngoba sinobufakazi obuningi abantu befazana ba diabetic because inhlalo abayihleli and then igcine bakhuphulele ngisho iBP ngoba yena njalo ukukhulunywa lokho osokwenza ukuthi even ingane zimdelele ikakhulukazi ezabafana ngoba ziyabona ukuthi uma into useless umuntu obalekile ugogo nobaba la yabo Babu Dokotela siyabonga Siyabonga Dokotela siyabonga kakhulu Dokotela nayi software uthi umphela indaba weqiniso Dokotela hayi mkhulu wonke umuntu Dokotela ngempela uyayidinga ni software hayi mkhulu ngeke and then inama office khona lesenza ngemiliyoni esingafuna ukukhuluma into eyiningi kodwa isoftware mkhulu lwabantu hayi mkhulu lento mkhulu le yo ishintsha amagiya yabona ngizokunika kahle isoftware bese ngithi mina sambe nawe manje ufuna uyogeza phezulu kwethuna lo muntu uyicebe kakhulu ufika ukugezela phezulu kwethuna uma ushiya imali emhlophe ewu6 iyavuka isoftware yenza lento wena oyifunayo bese ke sisiqedile lapho bese siyahamba ngisuke ngazi mina owami umsebenzi ngoqedila yesakhe into engisayifuna kwena umsebenzi isoftware khehla hayi ngeke into engithanda ngayo idli lutho ayidli lutho ifakile ayidli lutho fakile Dokotela angazi kodwa mase ukhuluma kanje kungenzeka ngikubuza ukuthi Dokotela awusaba umkhovu noma ama-boys la kuthiwa ama-boys awusabi nje ngaleyo if uthi sikhona isithwalo lesithwalo lesi uyakwazi ukuthwala ngaso ngethambo lomkhovu Dokotela kanje kade ngapha kangwanase sidlula kuba bekuthiwa uZulu baba uZulu ubafuyile labafana kunezinye libheke phambili lela khehla leliya cabanga ngihlanipha kangaka libeke ibhentshi nezitulo eziwu2 nesitulo salo hayi mase ngithi kumthethwa hayi mthethwa ahlale phansi contents kawula nangempela sitshengise ukuthi ayihlala lapho phansi yena uzohlala ebhentshini nesitulo lesi uthi usebenzela kusona lesitulo akanakati akananja akanankukhu akanangane akanankosikazi kusele lezi zinto engisho ukuthi lezi zinto lezifuna wazi ukuthi uyakhona uyakuphi then wasasinika lento abesinika yona njengoba bafuyile laba bafuna hamba usikhulakela lapha kubona labantu laba bafuna ungadlalwa ngabo bahlala emgodini wakhe indlu omkhulu ngathi itoilet ufika ngene khona uma usiyambona iyakhumula beke ingubo phansi mesehla ayabheka thina umkhulu yami lomkhulu shona phansi wehla uyakhuluma mase lapha na kuphethe ibhodlela elempty lento lena uzofika ikhame le yanto le iphila uyicaba nje bese ikhama mase kuphume lamafutha kayo thereafter ke uyokunika kusebenzeke sasuka saya komunye obebafuyile labafana ke begcwele igceke unengane ezu7 unamakhosikazi awu7 nengane ezimphuqumpuqu ezidlude inhlabathi because of izinto lezi ngenzela ukuthi bathi mebezithatha bona bangagayidwa kahle kanti mase kuthwalisa ngalento ufuna uma ufike ekhaya ubulala inkukhu u10 amandla kuze uthi ngahluphi ngenzela ukuthi kunabantu abaningi abanikezwe lezi zinto kodwa abatshelwe iqiniso ngitheni ngithe uZulu akholuthe egcekeni khona yena kuphela nezilwane zakhe ngathi lo munye bedlulele phambili kuyena siyamfica unamakhosikazi awu7 but ingane zakhe ziyimphuqumpuqu because of lezi zinto lezi ngenzela ukuthi umuza kuba Dokotela ufuna wazi ukuthi uze endodeni ezokutshela leqiniso ukuthi this is what you want, this is what is going to happen. If uya kwenye indawo you are on your own. I'm not going to give counseling entweni engazange ngikubone uthatha ukuthi amasiko akhona awalande ngoba ufuna uma ufika nje ekhaya ubulala inkukhu ungalali ngoba lento izoke ziphila lezi zinto ubulala inkukhu ubuzithena same time siyabonga
Hey dokotela siyabonga kakhulu dokotela siyabonga kakhulu dokotela. Dokotela ngishilo siqala ngathi ngiyalithanda ibhodlela. Linto ebukeka ngathi ilula. Ifaka wallet ifaka ephaketheni uhambe dokotela. Uthi mthanda imali. Umuntu othanda imali. Ngiyacabanga lesikhathi sekusonto amadoda khona umuntu ongayithanda imali dokotela. Uthi nali ibhodlela ongathatha ulithole ube nalo dokotela. But awusichaze dokotela leli ibhodlela leli dokotela lenzani? Uma usukutholile wathatha Le bhodlela kusuka ibhodlela elingaka nje. Yalitha libe ngaka. Kodwa kulona lelo. Lona ngoba line software phakathi liba 15% full, liba nje kangaka. Usale isikhala oba lento isuka iphile esuke ifaka lona asikwazi ukulishutha into ebene software into ayishuthe ngoba asuke ayishuthe engachazeli into ayishuthe. The after the software musu usuyithathe le bhodlela leli uyalitshela ukuthi kune sheet lapha enginalo ukukhumula ube nqunu musu uzibuza ke sheet lemhlophe musu ushuthi Mathandimali ngiyakuthatha namhlanje uyahamba usiyosebenzela mina usezusebenzela uZuma mtshela iqiniso awuseze usebenzela uZuma. Uma ufike ekhaya futhi wenze same thing emusa uyamthatha kufaka lapha entweni eyivazi enhle noma ugqibe egcekeni uMathandimali usiyasebenza uma usunikezwa ke isoka la kaZulu elala lento emebhincile ususebenza ke lapho into eyaphambili kodwa ufuna ube nawo 20,000 lana mkhulu sikhuluma ngomuntu othi Babu Dokotela singiyacabanga ukuthi ngimthathe uMathandimali because lo msebenzi engikwenzayo imali engihola khona ngisezikweletini akwenzeki. Babu Dokotela nginayo ibusiness nginengane ezisebenza esibhedlela nginophotha nginabantu abagundutshane ngisengizamile ngavula icar wash noshisa nyama kodwa ngiholela bona ayikho imali eza kumina ivene ngihamba ngalo kwalona leyakwaleta elifuna neservice akusenze ngisho woza ke no 20,000 rand angithangethanga noma ubani ngifuna umuntu oconscious about isituation yakhe around imali. Babu Dokotela nginabo abazalwane impela nginama branch and kodwa umnikela ufike abafundisi baphuma oqala into yabo abanye la umuntu ke lo ulona ke usuke enesizathu angeke futhi asireverse. Bathi Babu Dokotela ngifundile iposition engikuyona emsebenzini ngiyiholile kodwa indiyelele kweposition beliholela ngiyayidinga indlento usuku uyidinga ke lento ngempela nganabantu sinabantu okufuza ukuthi emaphoyiseni banama rank aphezulu kabi bese kuthiwa iposter yakaveli lo muntu nanamanje use warrant office akukhuphukeke kuthiwa iposition yakhe iposter yakaveli ushindiza ndawonye lo baba ke lo mama lo uyayidinga ke isoftware ibhodlela leli usuke ezokwenza ngale izinto mase izinto zenzeka. Uyabuza ukuthi Babu Dokotela uma ngithatha uMathandimali should I be doing something? As long we are still breathing you need it because umphefumula kwakho it cost you money because you must be eating something before ukwazi ukuthi uphefumuleke kahle you must be somewhere that cost you money ngalo ukhona into enzayo khona into ongayenzi uyayidinga lento sikhiphe ngoba sazi ukuthi we have did i-study sakho sathola kunabantu abaphila lempilo le bayidinga ke lento siyabonga. I'm sure uhlezi uzibuza ukuthi amanye abantu benza ngani. Bawina amaloto, bawina casino, imali yazizela, bathandwa abantu, bathola imisebenzi kalula, impilo ilula, imali izwabona. Kungesikhwama semali. Nawe ungayiphila leyo mpilo. Thwala ngesikhwama semali. Njengamanje khohlwa okunye. Ngishayele ku 063 689 8922 noma ku 082 459 1816. Khumbula, lesikhwama sihlala emotweni, ekhaya noma ehhovisi. Asithi into abantwana.